Yangixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Yangixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Angixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Yangixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Ikwaba iphutha, ikwaba iphutha. Iphutha liyenzeka noma ikubani emhlabeni. Angixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Ikwaba iphutha, ikwaba iphutha. Iphutha liyenzeka noma ikubani emhlabeni. Angixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Angixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Angixobanga inja yakhe yanyatheleka ngephutha. Ngingakawucula umaskandwe nganginenhliziyo enhle mina bangishintsha abantu. Ngingakawucula umaskandwe nganginenhliziyo enhle mina bangishintsha abantu. Ngingakafika emculweni nganginenhliziyo enhle mina nangishintsha abafowethu. Angisenendaba nomunye umfana ngivikela iso lami manje awakafofayo. Angisenendaba nomunye umfana ngivikela iso lami manje awakafofayo. Sengizomfaka unyawo ozongifaka impama konakele anginazwelo manje. Sengizomfaka unyawo ozongifaka impama konakele anginazwelo manje. Ngizomdlela umfazi ozongidlela intombi konakele ngabe ngisaxolisa. Sengizomfuquza umfuquzayo konakele awubonakele. Sengizomfuquza umfuquzayo konakele awubonakele. Sengizomfuquza umfuquzayo konakele awubonakele. Sengizomfuquza umfuquzayo konakele awubonakele. Yenganine nangiqalayo nathi ngithwele mina notikoloshi. Yenganine nangiqalayo nathi ngithwele mina notikoloshi. Bafowethine nangisukela nathi ngithwele mina ngenyoka endlini. Sengizomfuquza umfuquzayo konakele mina notikoloshi. Yavuka inyama ogqokweni. Yebo usinike esingaboni nesibonayo sinyanga obusigqibuze singabatsheli abangaboni ukuthi khona into edliwayo. Abangaziyo bangibiza educated maskandi bathi the slave of success. I was born struggling and I never stop hustling. I'm from Kranskop eMakhabeleni. I'm backed by popular demand slowly but surely and I'm no longer an upcoming artist. Uxaba lembadani manyathela nguspin opogibela mothanda ngizokudiliza. Yilo mculo ntulu uyithwala ukodisi ngumatomba lingana nawamavukane noma engasemshungu munye nawo. Yileli phisi elabiza inja ngobaba yagxuma yabamba isigwaca amanandi ehla ngentsheba amavukane asale edondolozela ngenduku yombangandlala. Amanye asale ehlisa luphonde workshop emabhasini. Kancane kancane uzwa kuthiwa ihamba phambili icase iyadliwa iPirates ngo-3 rand. Ungazi lifunani ibhola emculweni. Baculi baseThekwini sanibona. Niyangichaza kodwa bafana bami. Njalo uma ngifika e-workshop niza kimi senikhokhoba ngathi ningena endlini enesidumbu. Nifike ningixhawule mese nithi khuphuka qhawe umculo wakho umnandi khuphuka qhawe. Hey ongaze ngathi ningikhonzile bafana kanti ha okuwesi kusendishini kuyivasi likamamncane. Mase nikhuluma nodwa emaceleni nithi lo mfana unelwa yini isidi yakhe ithenge kangaka awethu aduvile udlala nasokhozini thina kasitsheli ngena kanjani. Kumele simxoshe workshop engabe sacula nasesiteji uphuma nemali eningi thina siphuma sishila izandla ngathi semngcwabeni wesonto. Bekucula yena kuyagcwala ehe kuyagcwala impela thina sibuka umuntu. Hawu bafana bami nibadala kangaka nazi ukuthi idumbu ibuka bomndeni kuphela. Hey nina hey la hey nina ningalingi niqhathanise nami bafana bami. Nani. Nani niyayizwela nje kuqhuma amahamba, kucabulana amahiti. Hhayi lama-albhamu ethu anengoma eziwu-16, ingoma emnandi yodwa. Lezi ezinye iy'ngoma yiphelezela le ngoma eyodwa. Kodwa yikho inkinga bafana, vele inkomo uma yohlatshwa iqhutshwa nezinye. Niyeke nokucula zonke iy'nsuku e-workshop. Abalaleli bayakhathala ukuze into eyodwa zonke iy'nsuku. Kancane kancane uBongani Miya ezakheni ka-E, uJazi emasimini, uSiyafana Zulu ehlobo. Nangakusasa uthi uyobuka abaculi e-workshop, uyafika kusenjengayizolo. UBongani Miya ezakheni ka-E, umntakababa mntakababa, namantombazane akhona oNdlunkulu Navara. Yini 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 yini? Ngisheshile ukukhala abafana bami, ngisaniciba ngethala eliphethekayo. Manje nginitshijilesa ngentendle esinenkulathi iphiselwe ngezinti zomkhuhlangulube engavaveki. Hey zimdola mntakabiyela, ozobona ngibahlaba ngezangceba zomlahlampunzi kulonyaka kudlula lutho. Ngishaya ibhantshi lodwa iy'nkinobho ziyayicathakela. Awusanibona wey'nkunzi, sanibona bobhuti abadala, badlali bashuni wesithwathwa, badlali bashuni lelithi nengoma ey'bandaqanga ngathi ukudla kwesabatha mese niyibiza ngamakhosi. Hhayi bafana, noma ningasibiza ngamavukane, okusalayo niyazizwa izigi emva kwenu ingangezendlovu iza namazinyane. Yebo, izigi zami emculweni zingangezendlovu iza namazinyane. Nina namakhosi abunjwe ngemfucuza njengefuku likaThekwane. Ningabadlali bomncintiswano nkonkomala maqede ngingawini muntu. Hawu zifutheni maselesele, soze ngilingane nenkomo. Imini umakhulu nkunzi, imini inkunzi enkulu emculweni. Imini umasikandi ogabe ngengoma yakhe enkulu, abanye omasikandi begabe ngezinto zokuqhwakela ehlalweni zobukhosi. Imini umshayi wempempe umkhiphi wemigidi yakashema. Angithi bonke omasikandi abasayishayi i-albhamu enganazo iy'mbombi. Awu niyangiprakthiza bafana, kulungile. Uthi ubaba uyabonga, inkosi inibusise. Hhayi-ke mswakwethu, ngisibamba lapha esanamhlanje, uyongisiza uhlangabeze esilandelayo ngokuzayo. Abadlali bekuyilaba: uSithembiso umfo kaMantengo, uMantengomane, umfo kaMbanjwa, uMlungisi, umfo kaDlamuka, uSiyanda, umfo kaKhumalo, uKwanele, umfo kaNzuza. Anyuka kanjalo-ke amagama makuphela uzalo. Konakele.